Hawu, nkosikazi wami. Oh, Mama usubuyile. angibuyile. Bawusengibuyile. Eh, awumancane ayanda, awusuka. Hawu mama. Bengizele la ngizoshela ufika. No, sithando sami ngicela mhlawumbe sikhulume. Mhlawumbe sikhulume ngiyacela. Eh, yabo. Ngiyacela sikhulume kancane mfethu. Kunini ngikufonela kodwa yini kangaka? Why ifoni yami ungayibambi? Kunini ngikufonela? Ngiblockile. Why ungiblockile? Ngikhathele. Manje manje mfethu. Noma ngiyabonga ukuthi usubuyile kodwa ngicela sikhulume. Yo, nkosi yami kwaze kwanzima. Yes. Ngiyosahamba ngithi. Ngisahamba. Wena kusho ukuthi uyahlanya ikhanda lakho. Why usho njalo? Kusho ukuthi uyahlanya, kusho ukuthi uyasangana. Kanjani? Kusho ukuthi uyasangana. Kuba yini mama? Why ukhuluma buhlungu kanjena kumina? Yazi yazi wena angi uyangijwayela. Sithando sami ngiyacela ngicela silungise silunga yonke. Kunini mfethu njalo mina fanele ngibekezele ngibeke kuyoze kube yinini. Sithando sami ngeke iphinde lento yenzeke ngeke Ngeke iphinde. Okwesingaki? Ngiyakuthembisa njengoba sewenze ngeke Okwesingaki iphinde. Mkhize okwesingaki. Okay, mama.